Sanibonani bafowethu nodadewethu. Ngini nonke nje enilandela umjozana. Nenifisa mhlambe ukwazi ukuthi umjozana ema izodlala isiginci wenza kanjani. Namhlanje ngithake ngenze nje tutorial. Ngizizwa nje ukuthi angenzi tutorial nje manje. Ukuthi isiginci sisethwa kanjani. Mhlambe nawe uyathanda ukusetha isiginci udlalele nje ngoba ikahle kahle isiginci i-tools noma i-instrument yokuthi nje mawuyihlalele ufuna ukujabula. Mhlawumbe khona into engakuphethe kahle bese mawushayele sona ngawo uyijabulele. So ngithake ngenze nje tutorial namhlanje. Ngifundise nje ukuthi sishaya kanjani isiginci yabo. Mhlambe nawe uyafisa ukushaya. Ngizoqala ngishaya singasethiwe bese ngiyasetha ke bese sengishaya sesisethiwe. Yabona nje manje nje nasi asisethiwe. Yathi ngishaya nje ingoma yami ethi edlala umjozana singasethiwe uzwazi ukuthi kuphuma into kanjani. Yathi kudlala ingane encane. Yeah, so mawusetha isiginci uyawuthi every action deserves a guitar. Every action deserves a guitar. Shuthi every E A every action D deserves a guitar. Yeah. Into maybe kanjalo sengikhohlola amabili ama strings ukuthi wasetha bobani lephezulu noma uBE ukuthi angiyiphathanga into ebhalwe phansi. Kodwa khona mawusethe isiginci mina engiyaye ngikwenze ngisebenzisa i-do re mi fa so ngendlebe bese ngiyasetha la. Ngithatha intambo le yes2. Intambo yes2 le kwamele ithi mi bese ithi le landelayo yes3 ithi do bese ithi le yes4 ithi so. Kushuthi izothi mi do so. Uyabo mi do so. Bese ukuthi le si5 kule fretless ama fretless amakamu la ngesizulu amakamu la ikamu lokuqala leli ikamu lesibili leli ikamu lesithathu leli athi ngisondeze lento uzoyibona kahle. Ikamu lokuqala leli kuthiwa fretless ngesingisi. Ikamu lesibili leli i-fretless yesibili ikamu lesithathu leli fretless yesithathu kanjalo kanjalo. Kodwa kumaskandi ama fretless mazidlala isikhathi esiningi uphelela kulama fretless amathathu bese kuba ama windings wakho ke la usetha khona. Yabo kuyahlukana ke nangeginci njengalesi njengesiphathayo akusisona isiginci original lesi i-fake yaso kodwa siyakwazi ukukhala kahle uyakwazi ukuchitha ngaso isizungu. And then ke ama windings uyasetha la uswaye la ake ke sibone izosetheka kanjani. Intambo le yokugcina le then le yesibili mangishala ngocicane kumele ikhale njalo le yokuqala. Yabo ziyakhala ngokufana futhi ngizothi mi ngizothi mi le yesibili lethi mi lesi 3 kumele ukuthi ithi do njobe ngasho kumele ukuthi ngiyisethe ithi do. There's mi do lene yesi4 kumele ithi wena so mi do so kumele ukuthi izosho njalo ngiswaye la ngiswaye so. Okay sengiswaye kakhulu. Mi do so bese le s5 le yes5 kumele ithi do kumele ngithi ngiswayeke ngizithi do. Ya ngathi iyasho ke manje do. Ya iyasho ke manje ngishaya kanjalo kanjena ngapha mi do so do
bese uthi le yokugcina ibhesi le string sokugcina lesi kumele sithi sithi re sewuqedile kusethi isigingci mawusho njalo sisishaya sizwa ke yebo then bese bakhona ke ihlabo kamjozana nazi sesithekileke isigingci sengashaya noma yiphi ingoma athi ngishaya nje ingoma eshoveli ngisheshise cause ngijahe u10 minutes ukuthi uma uphela ngibe sengiqedile ukushaya ingoma ayishaya ingoma wela seshowe emcimbini shoveli mina atutula kamnandi jozana ayishaya ingoma ayishaya ingoma itheni izintombi zithini jozana ngama nawe uma ngabe usizwa ukuthi isigingci sakho siyandonda lapha ezweni usebenzisa lento lena ke i-bridge le ngesizulu usebenzisa yona ke mase ufake yona ke iyakwazi ukukhulula izwi lakho ukuthi lithu ukuvuleka uculile phezulu ushintsha lento ekuthiwa ikhiye ngesilungu ake sizwe leshaya ihlako bese siyayishaya le ngoma le izobe sikhala ngenye indlela kodwa kusengoma eyodwa sengiya-transpose amangenza kanjalo ayishaya ingoma itheni izintombi zithini jozana ngihamba nawe ngangena wathula umoya ayishaya ingoma itheni izintombi zithini jozana ngihamba nawe ngiyakwazi futhi ukushintsha ikhiye la wela seshowe emcimbini shoveli mina atutula kamnandi jozana ya uma ngabe uthi ke mhlambe ke ubufisa ukuthi ukwazi ukushaya isigingci noma uyafisa ukushaya isigingci ungayibuka le video lena lokhu uyibuka lokhu uyiphinda le video lena uyibuka uyiphinde ngicabanga ukuthi konke okungakwenza ukuthi ukwazi ukudlala isigingci noma usi-understand isigingci ngikufakile kule ngoma lena ngiyabonga kakhulu bafowethu unisale kahle sengiyahamba nami kusawuba busy kancane thank you